Ngubingelele mbukeli ngiphinde ngomukele kwesimanje sekulethela zona-ke iy'ndaba ey'nohlonze ey'hamba phambili njengamanje-ke uMax sebemphendule-ke ihlaya ngayo-ke i-albhamu kaKhuzani-ke ephumile-ke ey'bongweni bathi abambizanga yena-ke uMax-ke umfo kaMakhanya ebizwa uyena-ke uKhuzani, kodwa-ke uMax uthi ngempela-ke ubiziwe ey'bongweni noma-ke ey'ngomeni-ke eziwu-3 ilena-ke ethi imbongolo, bese kuba ilena futhi-ke afeatureshe kuyo-ke yena-ke uThibela, bese kuba naye-ke laphana umfo kaMsizane. Uthi ngempela uMax ukhona ngempela kulezo y'ngoma, maningahamba niyoyibheka ngempela lapha ku-Spotify noma ku-YouTube nizofike nimthole yena-ke laphana-ke uMax-ke umfo kaMakhanya eyichazela yena mathupha. Awuyizwele nangu-ke uMax, siyabona. Yabona ngikhathele le comment bakwethu, ngikhathele la masimbe comment. Into oqala nina nizwe emadlebeni nina. Le comment inkosi yami igcwele iningi bathi uKhuzani akangibizanga ebongweni. Kanina nilalela kanjani ingoma kaKhuzani? Hey, mawungayeza uKhuzani engibiza ku-YouTube, hamba uyolalela ku Spotify. uKhuzani ungibizile lapha ebongweni. Ungibizile uKhuzani man, shit. uKhuzani ungibizile ebongweni, mina ngikhona ebongweni. Phindela back ku-YouTube uyolalela lengoma ethi ngingakuvalela kanjani, uphinde ulalela lengoma ethi ngidlala nabantwana, nalengoma ethi imbongolo. uKhuzani ungibizile kulozo ngoma zontathu. uKhuzani ungibizile mina ey'bongweni kulezo ngoma lezo. Kule ngoma le ethi imbongolo ngikhona kuleyo ngoma leyo. Ngikhona, ngicashileke kulo ngoma. Ngeke ungizwe lapho, ngoba ngikhona kodwa ngicashile. Uyabona? Kodwa kule ngoma ethi dlala nabantwana, nakule ngoma ethi ngingakuvalela kanjani, uKhuzani ungibizile, uNkulunkulu wami shembe. uKhuzani ungibizile ebongweni. Ngicela ukuthi mangabe awukayizwa kahle, awuphindele back ku-YouTube. uKhuzani umbizile, ungibizile uKhuzani. Uyabona? Ungibizile uKhuzani. Mawungezwa ku-YouTube hambe ku Spotify uyolalela. Ungibizile uKhuzani lapha. Ungibizile uKhuzani mina. Uyabona? Lalela. Ntambama ngizobuya nenye ivideo mangabe nizobuya nama comment nje ukuthi anizwa namanje. Mangizobuya naleyo comment efana nale ethi anizwa uKhuzani engibiza. Ntambama ngizonibuyela neclip la uKhuzani engibiza khona. uKhuzani ungibizile ebongweni. Ngizonibuyela neclip late namhlanje. Ngizonibuyela naleyo clip uKhuzani engibiza ebongweni. uKhuzani ungibizile, uNkulunkulu wami shembe ebongweni. Ngimzwile indlamleze beyingeke ngishiye indlamleze. uKhuzani bengeke angishiye. Ungibizile ebongweni. Kethe niyaphetha nina.